Oh, ngiyakhuleka kakhulu-ke emakosini amakhulu, ngiyakhuleka kunendlondlo enkulu shingishane zomuntu navula funa fuhle emzini wadoda. Ngithi bayede, ingane ziyedlozi bayede, ingane zamathongo zomkhulu nogogo. Namanje ngithi nje ake ngibingelele ngithi ndawukwethokoza nicamakhulu nkosi amakhulu. Umkhulu wasemakhosini lokho indaba esixuba ngofakazi moya lovunguza ukuthanda kwajaji leli jaji Isimeya. Bathi walking dictionary no ngisekhona engane zakuthi ngithi nje ake sibeke nazi izimpawu lezimbalwa nje angizukuyibala zonke ngoba zibaningi kakhulu uma singafika nazo ezenza ukuthi nezitshengisa ukuthi isidala noma idlozi lakho kuwena livaliwe empilweni yakho. Mind do before ngize ngiqale-ke ake senze nje, please make sure that you subscribe to my YouTube channel and make sure ukuthi lokho kumahhala engane zakwethu. Press like, ucindezele i-notification bell and subscribe and ubuke ama-video mahhala. Lokho nje kumahhala of course phela uma ubuka lento ekuthiwa ama-ads noma ama-advert usuke uxhasa noma udonate kumkhulu wasemakhosini. That's where you analyze noma ungenisa ngayo imali. Please do make sure that you don't skip nje i-video, but-ke kuzoba semsweni wakho. Nalabo abafuna ukuthenga nafuna ukujoyina i-membership from 20 rand membership yokuba la kumkhulu wasemakhosini, 20 rand 50 rand per month kuba kuwena. And please do make sure kulabo abafuna ukuxhasa i-YouTube channel kamkhulu wasemakhosini uzawuyicela nje i-account because le video ayi-edithiwe iyona nje kanje. So ngenza kwethu ama-signs okuyiwona wona akhombisa ukuthi no man uvaliwe edlozini, uvaliwe ithunya sakho. Okokuqala, amaphupho akho awubusabona lutho, awubusatshela imiyalezo nje eminingi. Omunye athi uyaphupha avuke sekhohliwe. Ilawo ma-signs because umuntu ufanele nazi phela ngithi umuntu uma ngabe khona emhlabeni ephila fanele kabe ukubo lo muntu othola ukuthi yena uyaboniswa. You have to be able ukuthi usense. Qala umuntu ekwazi ukuthi asense, umuntu akwazi ukubona mangabe ezoqashwa emsebenzini kade ecelile wakhuluma namathongo. Mangabe kukhona into enhle ezomehlekela ayiphuphe ayibone inhlahla, kunalo iphupho elihle linomhlahla, noma kubone nje leso simo sesenzo noma sesehlakalo, kodwa-ke noma singacacanga kodwa afile nasegazini lakho ukuthi no man khona lelo mhlahla obukhona obuzayo. Noma kuzoba nengozi noma kuzobani, umuntu uthola ukuthi akasezwa lutho. Yikho konke lokho okuvamise ukuthi abantu utshengise ukuthi no ethongweni lakho nasesidaleni sakho sivaliwe, nasedlozini lakho nje kuvaliwe nje straight qobo lwakho. Awukwazi ukusensa izinto ey'ningi, ubona nje umuntu even usuzothatha uhambo awusatshengiswa ngohambo osuke uzoluthatha. Akusabibikho lokhu okade ujwayele ukuthi ukubona kwenzeka. Kuningi-ke ingane zakwethu nxa uzolala ebuthongweni kukhona